nami, uzoba nami, uzoba nami, uzafika usuku lokugcina. Uzoba nami, uzoba nami, uzoba nami, uzafika usuku lokugcina. Wapapayi! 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 Wapapayi wagcina ngithola ngempela amandla. Mfethu lutho and angikholwa ukuthi ngisazophinda ngiyithole leya ngane. Angobani manje wangayithemba nje. Mfethu kuningi nje ngiyishela leya ngane. Sekunyaka wesi-5 lo. Ha, mfana lahle, shuthi yakuhlula leya ngane. Ayi nami sengibona kanjalo nje mfethu sengigawuleza kuphuka zonke. Yebo sisho lami. Manje vele uyiyele kumakhosi le ngane. Makhosi. Makhosi akephi? Sengishisa ngoma bafo. Hey wo mfethu. Yazi bengakaze ngicabange le plan. Ha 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 ha. Ozama njalo nami angisathandi ngawe. Imake mfethu. Konje imali ngilo makhosi esifunda naye. We, ish. Ngagcina u-50 rand ukuhlola kodwa ngazi uma ufuna umuthi. Ngcono vele uphathe 100 rand. Vele uyangazi leyo zomana ngishaya nge-discount nje. Ozame kanjalo manje usayisekuseni ingaze kugcwale laphaya. Ashosho bafo uthi ngiphuthume khona. Mfana, lo muthi uzowuphuza ngokuthi uchithi. Hayi bo, yana mfana, usitele isigodlo sami. Imula yini manje? Ixolisa makhosi. Lo mfana. Ya mfana, njengoba ngisho, lo muthi uzowuphuza kabili ngosuku kuze kuphele isonto elilodwa. Emva kwalokho uzozizwa umqemane. Yebo makhosi. Ya mfana. Hayi ngizokwenza njalo-ke makhosi. Next. Eh, mzancane mfana. Makhosi. Ya mfana, ngikusiza ngani? Makhosi lana nginenkinga. Kunentombi engiyifuna kwasakade ngiyishela kodwa ifuna ungiqonda. Manje pho uthi mina ngikusize ngani? Makhosi bengicela ungizama noma ngempande encane nje ukuze ngwine le ntombi. Hitsi! Ufike ukhokho vula ke mfana. Ngizokunika lo muthi kodwa kumele ukhokhe. Imalini makhosi? Imali yakho mfana. Mfana, ngizonginika lo muthi. Ngifuna uthi uma ufika kini ufike ucwilise emanzini ulale khona. Uma uthi uma uvuka ekuseni uwufake esigubhini bese uya kubo kwale ntokazi. Uthi uma ufika khona ufike uvule isigubhu usho yonke into ofuna yenzeke kule ntokazi bese uya phambi komnyango. Ufike uthele konke usidwebe umuntu bese uyaqoqoza kuze kuzophuma le ntombazi. Ngiyabonga ngizoyenza njalo makhosi. Mana mfana ungakhohlwa into engizoyisho kuwena manje. Ugade kungabi khona muntu ozoqa lo muthi ngoba uzoba nenkinga ngoba yonke lento ozobe uyishilo kulo muthi izobe isiyenzeka kuwena. Kuyena mina ngokubona kwami ngibona ukuthi uye ngqo ekamereni egumbini lale ntokazi ufike uthele khona ukuze kuzophuma le ntokazi ozobe selandela emva kwakhe ngeke kusenzeka lutho kuyena. Hayi ngizoyenza njalo-ke makhosi. Hayi mfana khanyisa phela. Hawu kuyakhanya nje makhosi. Hayi mfana ngisho imali wena. Hey buya bese ngikhohliwe makhosi. Lo mfana. Hayi mfana beka phansi. Ngiyabonga-ke makhosi. Hayi mfana kubongwa. Hayi kulungile ngiyabonga makhosi. Eh lo mfana. Next. Washo-ke bhuti ukuthi usuyahamba. Ah, ukhona. Ndikamnduku yami, lana ngicela ungisize. Wenza abantu angithanda, mebona mina abona isoka lakhe. Mebona mina jabule kakhulu. Ndikamnduku yami. Eh sis, othi ngihambe ngikaze ngibe late la ngiya khona. Okay. Umzwile umuntu onokhaya? Eh bengamuzwa umtshela ukuthi ngiyeza. Hayi okay. Cela ume lapho mfethu, ngicela ungaphumi. Hayi bo kwenze njani ndoda? Mfethu ngiyacela ungaphumi Hayi bo mfethu, nangu nami umuntu ngiyacela nje. Hayi bo kwenze njani ndoda? Ngiyacela Shaphi nawe mfethu, manje. Amanda, Amanda phuthuma. Hayi bo nangu umuntu ezongivala ekhaya bo. Ya Popeye ufunani?